masokusho ngizogiya ngempela futhi usho mina uma fika ngokuvakasha sale sehlala umenzo umphaka odlele khona lapho uma valelisa jika hlale elokezula zokuletha ngixolise ngesiqoko izindaba zakho zeGonzo News kwi-MBV TV usifundela uSiyanda Maphumulo. Kubiwa ukuthi kwelinye lamahhotela nalapho okusuke khona isidumo sikaMampintsha noBabes Wodumo nalapho kuthiwa bekukhona izingane ozokhulumela izingane kuzoba imina ngoba imina omdala. Indaba yengane ukuthi angiyazi ahle indaba yengane ngoba angingeni izinto zezingane kodwa ngesikwazi ukukhulumisa izingane la ngoba ngesizwe ngezingane la endabeni wasiqhubela phambili kubiwa ukuthi elinye lamazwe Kuvukiland nalapho kukholakala ukuthi kuyisiko labo ukuthi uma bebingelelana bayashayana. Bathe uma bebuka le video lapho uMampintsha ayishaya khona uBabes bathi bona abalibona icala lana. Bathi futhi abasibona isimanga babona abantu abazwanayo nababingelelanayo. Bathi futhi bakukhuthaza lokho ezweni labo ukuthi bebone abantu abaningi abajabulelanayo nababingelelanayo ngalolu hlobo. Khona manjalo ukuvezile naye uMampintsha ukuthi yena uthi kuyavela engomeni ethi umcimbi wethu ukuthi uyazama ngasonke isikhathi ukuthi ekhuze uBabes ukuthi noma ebhenga phela angabe esebhenga abhenge njengomuntu ohloniphekile ngingathini abhenge njengomama noma abhenge njengonkosikazi ukubhenga okunesizotha. Kuyazwakala ukuthi uBabes uyaye esho engomeni ukuthi ngabe ngiyabhenga manje khona engimnqe ebe ekhomba uMampintsha ngekhanda ukuthi khona engimnqe ekhomba yena ke uMampintsha ukuthi ke khona engimnqe. Sipha lapho ke izindaba zakho noma izingane zingekho kodwa ikhona ilento ongapho